uJehova ngumalusi wami, angikwesela mina senziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini, uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe. Izeduko zami zemizuzu akazikhumbulanga ngisesesiswini sikamame. Akaye usikhumbula namanje ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Uyawubuyisa umphefumulo wami emadleleni amahle, angiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Ngoba sizile ekhaya inkonzo ngalesine sizocela umthandazo uNkulunkulu aShembe asikhumbule. Ngoba silethe umthandazo la ekhaya sizocela ukuthi uShembe asikhumbule nathi kugijima abantwana negceke nali igceke likhulu uShembe siphile. Ngithi kodwa mhlawumbe uNkulunkulu wenza intshumayelo ngami ukuthi sinamumva liyabuka. Ngibile inkosazana ngaqala ishasha ngeneni ngabe inkosazana ngangena esidwabeni ngangena ngima-13 enambeni encane na class engikhona namhlanje. Usho uJehova amabandla uthi, qondani nibize abesifazane besililo ukuba beze. Thumani nibize abesifazane abahlakaniphileyo ukuba bafike. Basheshe basililele ukuba amehlo ethu ephuma izinyembezi nezinkophe zethu zivama amanzi. Ngokuba kuzwakele izwi lokulila livela eZiyoni. Manazaretha ke lokho esize ngakho lekha ukucelwa lentombazane yakamngoma kuyenzeka kodwa ke akuhlali. Sizocela ke ukuthi lokho asibizele kona kuzohlala ke namhlanje ngegama lonyazi. Amen. Amen. Inkosi yomusa nje inibusise ibe nani nisikhulekise. Ngicela inkosi yasekuphakameni ngipha abanzukulu. Ngiyakubona konke. Ngicela nje mayingazipha abanzukulu. Ngoba mina ngisakwazi ukuhamba ngazi ukuthi bani ozongidonsa ngiholele. Ngoba phela bakhona abamadodakazi cha. Ake bebuyele eceleni abamadodakazi. Ngifuna ukudonswa yilaba. Ngibonga nje nekhaya lomntana wami ngoba ngithi mangithi ngiyacabanga kube ngathi iphupha. Noma ngilibona izithombe ngithi hayibo. Uthe lakhe ngempela ngisihlambe uyabona nje. Kusho ukuthi intwanyana nje ngilele ngiyaphupha. Kanti nasekhaya phela ushiye ngakhele. Kepha uthe mesefika la ekhaya wa-excela wakha. Hayi ngiyabonga uNkulunkulu kaShembe engathi unganda kuye phambili. Kodwa nje ngikufisa kakhulu abantwana. Ithola abazukulu. Awusengaze ngilala impela phansi ngoba noma ngeke ngisakwazi ukuba khona phela ngoba amandla akasekho. Kodwa nje khona lokho nje manje ukubona kuyaluza kuyongijabulisa lokho. Ngalesilwane lesi ngikhunga noma ngila ekhaya sikhunga ingilozi kaLwesine. Yebo ngalesilwane. Yebo. Yona nkomo esinayo ke le esikhunga ngayo ingilozi ekaLwesine. Yebo. Ngiyathemba ke uNkulunkulu kaShembe uzoba nathi. Ukubona konke asebekukhulumile. Yebo. Mina nje ngikucelayo kukodwa kakhulu. Ngicela nje uNkulunkulu kaShembe ebaphe ukukholwa. Amen. Ilokho nje ngikucelayo. Ngeke ngibabone umakoti noma bephela ukukholwa.